Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi. Ngicela bonke abantu balezi indawo engizoyibiza la, ngicela nigijime nize la kule video njengamanje. Bantu baseBhekuzulu lapha elocation ehlobane eCoronation kuyoba lapha eMnyathi, kuyoba seShoba eNtseka engoje kwesoduma kahle, kuyoba lapha eStetema, kuzoba seSasco Town, Mondlo, Zungwini, Mvunyane, kuzoba lapha eNgenetsheni, kuzoba seMakhwatheni, ebese sizogcina ngeFalbank, if I'm not mistaken, Falbank, I think kunjalo. La ku 123 la kunokhetho khona i-by election. It's about time ngani zakwethu. Senixhashaziwe baqulusini kwenele. Ikhulu zikamasipala nabo bonke abasebenza amasipala sebenichaphazile kwenele. Ebaqulusini ziningi izingane ezifundile eziqualify ukuthi ngasebenza kamasipala, kodwa ngoba ukhona amagovu kamasipala wasebaqulu